uJesu Kristu inkosi. Ngiyangibingelele obaba, ngibingelele umama, ngibingelele omkhulu ogogo, ngibingelele intombi, insizwa nosandiskuli ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Simbonge kakhulu uNkulunkulu ngabazalwane sebefakazile. Impela ubufakazi enye yezinto esinqoba ngazo, enye yezinto ezisipha isibindi sokuthi sibhekane nesitha. David into eyamkha isibindi ukuthi bathi oSawuli bengamakhosi besaba ukuyobhekana noGoliath. Kwaba ukuthi wakwabhekana nebhere, wabhekana nebhubesi ehlane lusile izimvo zikayise, wazahlula lezo zinto. Nawe ke leli bhere obhekene nalo, naleli bhubesi obhekene nalo, lizoqinisa, lizokunikeza ubufakazi empini ezayo kumele uyinqobe ukuze uNkulunkulu akusebenzise. David kwakumele aqale eyimvini, aqale ehlane, aluse eqala izimvu lapha ehlane ukuze aluse izimvu zikaNkulunkulu. NoMose kwathi ukuthi makaqale ayokwalusa izimvu zikayise ukuze egcineni ayokwalusa izimvu zikaNkulunkulu. uNkulunkulu usebenza kanjalo ke. Lesimo lesobhekene naso esinzima kangaka kukhona uNkulunkulu ekhulumisela khona. Phela nje wena qhubeka emkhulekweni ngoba sinqoba ngawo umkhuleko. Ithi inkosi uJesu lapha kuMateyu 26 ngabantu verse 41, mayiseGetsemane kubuhlungu, ikhala kuzobe ngathi ithukuthuku zegazi, yathi kubafundi bayo thandazani ukuze kube njani, ningangeni ekulingweni. Leyo nto okwakumele bayenze, ileyo nto umuntu ekumele ayenze umntwana kaNkulunkulu ukuthi athandaze ukuze angangeni ekulingweni.
athi angazi noma uDavide yini kumaHubo 19 verse 11 athi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Kusho ukuthi yizwi likaNkulunkulu elilonda umuntu ukuze angoni. Ithi inkosi uJesu lapha kuJohn 6 verse 63 uma ngaphosisi senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Kusho ukuthi enye into emenza ukuthi umuntu alondeke ukuhlanzeka kumoya. Leyo nto ke iyakwazi ukuthi umuntu imenze ukuthi alondeke. Angazi ukuthi seqhamuka phi ke lokho ngoba kusiyona into besithe noma into ebengithi ngizokhuluma ngayo. Kodwa nami ke ngibona seyivela ukuthi ivele kanjani, kungani ivela nami angazi. Sengathi thike sizoqhubeka endabeni yethu kuPetru uqala isahluko sesibili kuverse number 4 kuya ku6 kodwa ngifisa ukuthi namhlanje sibheke u4 no5 kuphela. Hayi ke sebeyolanda ku YouTube abangayazi indaba ukuthi iqale phi makuthi bayafisa ukuthi bayilandelele ukuthi iqale phi indaba. Isihloko sakhona sithi ukwakhiwa kwendlu yokomoya. Ngoba kusho ukuthi umoya udinga indawo and kudinga ukuthi le ndawo noma le ndlu yakhiwe ukuze umoya ahlale. Ngoba njengoba sikhona nje namakhaya uNkulunkulu usezulwini isihlalo sakhe sobukhosi leso. Uthe umhlaba uyisenabelo seinyawo zakhe. Kodwa nala emhlabeni ufuna ikhaya. Eleli khaya ngoba yena ungumoya kumele libe nguwe nami. And kumele lakhiwe. Ngesikhathi lakhiwe leli khaya liwena nami. Yena wakha ikhaya lakho ezulwini. Ithi inkosi uJesu ngiyakubaba ezulwini. Ningakhathazeki ukuthi ngiyaphi inhliziyo zenu masingakhathazeki kholwani yimi nikhona nobaba. Athi ekhaya lika baba kunezindlu eziningi. Uma bekungenjalo benza umtshela. Ngesikhathi thina sakha lendlu yakho uthahlale la yena wakha indlu yethu ezulwini ukuthi sihlale kuyo. Manje ke sizokwakhiwa namhlanje. Ngizofunda ke uverse 4 no verse 5 bese ngicele umama uMathwala asikhulekelele izwi. Ake ngifundeke. Sondelani kuyo. Iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu. Kepha kuNkulunkulu likhethekile. Liyigugu. Nakhiwe njengamatshe noma nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Nibe yindlu yokomoya. Ubupristi obungcwele. Ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Eluma masikhuleke.
sitshayeleke enkundleni kubantwana bethu abakude nensindiso nkosini siyathumela nkosi sezofunda kufinele ngoba khona lezizulu siyabonga Nkulunkulu siyabonga Nkulunkulu udumo lonke nenkazi nefanele wena sithi Jesu Kristu inkosi inkosi sengathi ngabusiswa ukufunda kwezilanga. Namhlanje ke sizocela engxenyeni nje eyodwa lapha kuverse number 5. Sikhulumile kakhulu ngetshe eliphilileyo elinqatshwe ngabaningi nokuthi inkosi uJesu yasho yathi kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Siyazi ukuthi abaFarisi kaningi bemelana nenkosi uJesu kanti iyona eyidwala ibandla lakhe elakhelwa kuye phezu kwakhe. Uyena isisekelo sofundi ecornerstone enqatshwe ngabaningi. Futhi sakhuluma ukuthi ke uNkulunkulu likhethekile ligugu. Sakhuluma ukuthi nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Yabona ke nje lo njengo sigcizelelile ke kuyena ukuthi makuthiwa njengamatshe aphilileyo kuchazwa khona ukuthi njengaye uJesu ngoba uJesu uyaphila. Kusho ukuthi nathi silindeleke ukuthi sifane naye njengoba yena eyitshe legumbi nje cornerstone isisekelo kwakhelwa ngaye ibandla lakhiwa ngaye alakhiwa ngumuntu. Yikho kuze kuqala ibandla kwadinga ukuthi kuqale kufike yena. Mayesefikile wahamba. Mayahamba aliqalanga ibandla kwazi kwaba ukuthi uthuma umoya ongcwele. Kusho ukuthi ibandla laqalwa inkosi uJesu ngomoya ongcwele. Abafundi bahlala 10 days ihambile inkosi bezivalele eJerusalem bekhulekela intando kaNkulunkulu. Inkosi uJesu ingekho phakathi kwabo beyikhalela ukuthi mayibe phakathi kwabo akathume isethembiso. oPetro abantu ababe amagwala. Petro wazwesaba ngisho intombazane encane mayithi hayi nawe sibonele uhamba naye. Hayi Petro wathi hayo akumina lo angimazi lo muntu. Eyigwala saba ngisho noma sekukhuluma ingane encane. Kodwa kwanele kwafika umoya engcwele wasukuma yena kuqala. Wathi madoda bazalwane abantu baze babuze pho siyakwenza njani. Wabachazela esebachazela ngoba sekungene umoya engcwele phakathi kwakhe. Umuntu mayengakangena umoya engcwele kuyena kwesinye isikhathi uba namawala. Uke waba nawo kamawala uPetro. Lapha kuMateyu 16 inkosi uJesu yathi emva kwami Sathane. Ikhuluma kuPetro. Ngoba noma wayehamba nenkosi uJesu kodwa umoya engcwele wongekho ozomguide ukuthi uthini manje. Lento ishoyo yabona yena ukuthi sekungena uSathane wafike laphana kusisahluko 16 inkosi yancoma yajabula. Yathi yabona ke lokho akwambulelwanga inyama negazi ukuthi ethe wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wayesesithi inkosi uJesu ke nakuwe ngithi kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Engasho ukuthi uzolakhela kuPetro kodwa uzolakhela kuleli dwala eliyena ngoba uyena oyidwala. Emva kokuthi sejabule noPetro ngiyacabanga ukuthi wayejabule enconyiwe noma kukhulunywa kahle ngaye. Usekhuluma izinto kanti seyiqhamuka kuSathane ithi inkosi uJesu ke emva kwaMsathane. Akaphoxekanga ke uPetro noma akayekanga ukuyilandela inkosi. Waqhubeka wayilandela ngoba idwala wazi washo ukuthi sisosuka kuwe siyephi ngoba amazwi onke okuphila akuwe. Futhi nala mazwi ayethi emva kwaMsathane ayengakuphila kuPetro. Wawabona engiphila kuye akamlimazanga. Namhlanje ke sizogcila la kuthiwa ke lapha kuleyangxenye ezothi ngesibili noma ugcina
kuthiwa ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Namhlanje ke sizogxila kakhulu emnikelweni. Namhlanje ngizoqoqa umnikelo namhlanje. Ngizoqoqa umnikelo namhlanje, inkonzo emaqondana nomnikelo. Sizogxila kakhulu la emnikelweni. Kuthiwa ninikele ngemihlatshelo yokomoya. Asiqale la kuleli gama lokuthi ninikele. Unikela ngento okungeyakho. Awukwazi ukunikela ngento nomunye umuntu. Mawunikela usuke uthatha i-ownership noma lento ebibizwa ngegama lakho. Uma usuyinikele akube kusaba ngeyakho. I-ownership iyasuka kuwe iye kulo onikele kuyena. Uma unikele ngento awukwazi ukubuye uyithathe uyisebenzise ngendlela othanda ngayo ngoba akuyona yakho. Umnikazi wayo unelungelo lokwenza noma yini ngalento wena onikele kuyena ngayo. uNkulunkulu wasibeka emhlabeni wathi masibuse. Ngamanye amazwi umhlaba wawunikela kithi. Yikho ethi masicele ukuthi mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Yini engavela zenzele yena? Yebo, umhlaba nokugcwala kwawo kungokwakhe. Ekugcineni wenza noma yini, kodwa umbuso walomhlaba unikeze thina. Wathi busani phezukwe naphezulu kwalokho wathi masibuse. Kodwa akusho ukuthi sizokwenza umathanda. Yikho kwenzeka izinto ezimbi emhlabeni uNkulunkulu athule. Ngoba uthe masibuse umhlaba. Yikho uNkulunkulu evumile ukuthi indodana yakhe uJesu Kristu eyithanda kangaka wavuma ukuthi mayihlushwe ibulawe ngoba iyini ingumnikelo. Ngamanye amazwi i-ownership uvele wazoyibeka la ukuthi naba bantu nginikele ngalo. Njengamanje ulapha emhlabeni. Nginikele njengoba nginikeleke laba balapha emhlabeni sebezobona bonke benze njani. Ngobani unikele? Umnikelo ngithe wenza ukuthi ulahlekelwe i-ownership. Into onikele ngayo ayibisaba ngiyakho. Ake ngilinganise. Uma nginganikela ngaleli yakhaya lami, into yokuqala ekumele ngiyenze kufanele ngilalele noma ngibheke umnikazi wekhaya ke ukuthi uthini. Uma umnikazi wekhaya ethi angiphume kuyangiphoqa ukuthi angiphume, mangingaphumi angangibizela namaphoyisa ukuthi umzi wami lo. Ngoba nginikele ngawo noma kwakungowami kuqala kodwa manje akusebona wami. Ngobani? Nginikele. Ma engivumela ukuthi ngihlale kuloyamuzi, ngizokwazi ukuthi ngihlale kodwa ngazi ukuthi akusiyona wami. Makwenzeka utho
ngidinga ukuthi ngibike kumnikazi womuzi. Uma kungene igcwele ngizobikela umnikazi womuzi ukuthi hayi bonazi igcwele zingenile. Kodwa makusewami ngizobona mina ukuthi ngiyenze njani njengoba sekungene igcwele nje. Kodwa makungeseno wami anginayo iauthority yokuthi ngenze noma yini ngiyithandayo. Ngoba nginikele. Angikwazi ukuthi ngisuke ngibone upende lapho ubomvu noma ngiyawuthanda noma unjani. Ngihambe ngiyopenda loya muzi ngoba akusesiwona owami. Njengoba abantu bezipenda kangaka nje. Bezipenda imlomo. Bethwala inwele abangazazi iziqhamukaphi. Yingoba abanikele ngemizimba yabo. Umuntu onganikele wenza noma yini ayithandayo ngento yakhe ngoba vele lento ngeyakhe. Umuntu onganikele ake ngilinganise leli ekhaya lami ngithi ikhaya lika Baba uNkulunkulu ngilinikele kuyena. Lokhu kungenza ukuthi uma ngihlezi ngicabanga ukuthi kungafika igcwele ngoba zibhokile igcwele kulezi insuku ziyangena nasendaweni. Kunomunye owayecoach weBafana lapha eCenturion bangenile bamdubula wafa. Ngisakhumbula ukuthi ubani igama ke ngayishiya kudala indaba yebhola. Uyacabanga ukuthi zingafika kuwe noma kubani nakimi noma yini. Kodwa mawunikele uvela uthi hayi. Masifikile sizobe sifike ekhayeni lika Baba. Uyena kuBaba ozobona ukuthi wenze njani ngazo. Mina ngeke ngiyilwise ngoba ikhaya akulonelanga. Mina angeke ngikhathazeke ngoba ikhaya akulonelanga. Umnikazi walo uyena ozobona ukuthi wenze njani. Kuphela mina ngoba ngiyazazi ukuthi ngokababa ngikhosele kuleli khaya ngocela baba ke indawo anginayo yokuhlala ukuthi angisenayo indawo sengicela indawo yokuhlala. Ngoba leli khaya akulonelanga. Ngamanye amazwi noma ngifuna ukuthi ke uma sizinikela kuNkulunkulu sinikela nokungokwethu. Asinikeli kuphela thina nje sodwa. Kodwa nayo yonke into eyakho ebizwa ngegama lakho. Ukunikeza security ke lokho. Uvela ungesabi noma kwehlokubi. Uthi nami ngi-honor uNkulunkulu. Umuntu ongithintayo useyobhekana ke nalo ongibonayo. Nami angisiyeno wami. NgingokaNkulunkulu. Ngobani? Nikele. Yabona ke mawungekanikeli kuzoke kufika izinto. Uzoba newari. Uzoba nokwesaba. Novalo ukuthi ngizokwenze njani. Ithi inkosi uJesu ningakhathazeki ukuthi nizodlani, nizogqokani, nizokwembathani. Athi bheka inyoni zezulu uyazondla. Azitshali, azihlwanyeli. Ngoba ziyazi ukuthi zinobaba usezulwini. Lapha kumaHubo 104 uzothola ukuthi izilwane mazike zalamba zikhala kuBaba uNkulunkulu. Abese aziphe ukudla. Ngoba ziyazazi ukuthi iowner yazo nguNkulunkulu. Yikho zikhala kuNkulunkulu. Abantu kabangazinikela inkinga yabo kunele kwenzeke utho omunye okhala kodokotela. Ngobani? Akanikele. Omunye angisho ukuthi kurongo ikawadokotela. Cha. Kodwa into azoyigijimisa phambili ukuthi aye kodokotela. Into azoyigijimisa phambili kuyofuna usizo kuloya muntu naloya muntu naloya muntu naloya muntu. Ngoba kuchaza khona lokho ukuthi akakamazi ubaba wakhe. Leyo inkinga kumuntu ongamazi ubaba wakhe. Ngoba ngiyacabanga ukuthi uhamba
ebuka nje nanoma ubani ubaba ungathi ufana nami lo baba mhlawumbe ubaba wami nje lo ngoba ngamazi baba wakhe bona bonke abantu abawobaba abantu abafaka amabhlukwe basebefaka nemaloku ke namhlanje asazi ke manje sisolinganisa kanjani lo muntu inkinga yakhe akamazi ubaba wakhe kuthiwa ke ninikele ngemihlatshelo yokomoya sakhuluma ke ngomnikelo umuntu onikele sithe akakhathazeki ngisho noma ngathiwa uyahlushwa ngabantu noma abomndeni ududuzwa ukuthi bahlupha lo ngaphakathi kini fakazile umntwana kakhulu bahlupha lo abahluphi mina ngoba sengizinikele kuNkulunkulu kodwa mawusakhathazeka uxabana nabo awukakanikeli usangena enyameni kusho ukuthi awukakangeni kumoya le ndlu kamoya yokumoya kuthiwa sibe indlu kamoya awukakabe yona wena ngoba usesenyameni awukakanikeli lo mzimba wakho unikele kube yindlu kaNkulunkulu ithi inkosi uJesu laphana kuSambulo 3:20 bheka ngiyanqonqotha uma umuntu evula ngizongena kuye ngidle naye yabona uzodla nawe yikho ethi ungakhathazeki uzodlala ngoba uzodla kanye nawe cabanga nje uyadla nje noma ngabe amadimoni eseze afaka izinto kwaba no genetically modified food bani kodwa yena uthi uzodla nawe kanye naye uyakuhlala kanye nawe bengaphakathi kwakho ngoba usuyindlu yakhe kamoya uzoba indlu yakhe kamoya ke ngoba usunikele kuyena akakwazi ukuvela ithathe nje leyo ndlu yakho ngoba yikho ethi uyanqonqotha akazi ngeneli nje kubiza wena ukuthi uthi ngiyanikela I surrender all nginikela konke uhambisane nezwi lithi umhlaba ungokwaJehova nakho konke ukuwo nabo bonke abakuwo umhlaba ukuthi yonke into yami anginikeli nje kuphela ngami kodwa nayo yonke into yami mhlaze wanikela ngalendlela ekufanele unikele ngayo izinto zizoshintsha abantu bazosizakala bazophenduka ngoba wena usunikele ngesikhathi inkosi uJesu ihamba emhlabeni yathatha umzimba kuMaria ubungayivumele yini namhlanje ukuthi ifike emhlabeni ithatha umzimba kuwe isesemhlabeni baningi abantu abasizakala ngenkosi uJesu ngoba inkosi uJesu yafika ngomoya oyingcwele umoya oyingcwele ekuyo yangena emzimbeni kaMaria qala yayisithola umzimba wayo ayingeni inkosi uJesu ngomoya oyingcwele emzimbeni wakho bese yasebenza ngeke ikwazi ukusebenza kulomhlaba ingangenanga emzimbeni wakho kubiza ukuthi uqala unikele qala umnikelo ubaleke ngendlela emangalisayo ukuthi uKhayini noAbela abantu bokuqala ekuzaleni kukaAdam noEva bayibamba indaba yomnikelo ukuthi kuyanikelwa kuNkulunkulu noma ngabe engumoya kodwa kuyanikelwa leyo ndaba ibhalelwe thina ukuthi siqonde ukuthi iminikelo nayo igabe ezimbili kukhona umnikelo owamukelekayo kuNkulunkulu kube khona umnikelo ongamukeleki kuNkulunkulu
oqala wathatha izithelo zakhe zasendle wabona kukuhle ukuthi umhlaba noma ngabe usuqala ekusika kodwa mayibona izinto ezivezwe ngumhlaba odalwe nguNkulunkulu wabona ukuthi kuhle ukuthi nginikele ngamanye amazwi wayencoma ebonga uNkulunkulu eveza ukubonga kwakhe ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ngento ongenzele yona bengeke lezi zitshalo ngiyimilise ngamandla ami uma ubungayiniselanga imvula lezi zitshalo bezingeke zimile zimile nje kungenxa yakho ngizo recognize lento oyenzile empilweni yami wanikela ukhaya mayesenikele umfowabo Abela hawu kanti khonto nje umfowabo omdala waba isibonelo esihle kumfowabo omncane angisazi empeleni anginaso iqiniso ukuthi uba nomdala kodwa ngicabanga ukuthi ukhaya omdala awayibona inhle le ndaba naye uAbela wathi mayibheke imfuyo yakhe naye wathi uNkulunkulu ngiyabonga ngemfuyo engako ngiphe yona wayesekhetha lezi ezinonileyo lezi ezinhle ezithandeka kakhulu wathatha zona wathi Nkosi nakho ngokwakho ngiyakunikela kuwe lemnikelo yombili uNkulunkulu wayibona wathi mayibheka umnikelo kaKhayini mhlawumbe wathola izithelo ezibolile wathi angikudlike lokhu mina angikuthathi into enjena ngiyithathi mina angiyamkeli into enje mina lokhu kubona ngikubona la akusondeli kimi wathi makubuka akangakwamkela wabona futhi uKhayini ukuthi awamkelekile umnikelo wami khona abazalwane abathi bazinikele kuNkulunkulu kodwa umnikelo wabo awamkelekile kuNkulunkulu ngoba kunezinto ezibolile ngaphakathi kubona kunokubola okukhona themntwana kaNkulunkulu efakaza wathi uNkulunkulu uthe usenamagqubu nje kunabantu ongabakhulumisi awukwazi ukuqhubeka nendlela hambe yoqala lapha uyolungisa lapha ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu kunokubola lapha engingakwamkeli ngizoze lo mnikelo wakho ngiwamkele mhlazana kwasuka lokhu yakubola nakho yena ukubona empilweni yakho akuyihlolisisa ukuthi akukho yena ukubola uma kuukuthi kukhona dila nakho phela kusuke makuukuthi akukho yini pho inkosi uJesu ingasebenzi ngawe angikhulumela ukuthi shumayela mina kodwa kumele bekhona lento inkosi uJesu ezosebenza ngawe kungaze kube khona umzalwane ozohlupheka khona manje khona abangekho enkonzweni ngenxa yemali kodwa wona unayo eyeqile yini uNkulunkulu engakusebenzisanga ukuthi athi hamba unikeze mzalwane imali ezenkonzweni angikholwa ukuthi ingoba bengafuni uNkulunkulu ukuthi laba bazalwane bezinkonzweni kodwa ukuthi kukhona abangakazinikeli kuNkulunkulu ngoba ngithe inkosi uJesu ingene emzimbeni kaMaria yazi yathola wayo umzimba emhlabeni yasebenza iyasebenza yini ngawe inkosi uJesu uma uyinikele ngempela yini ingasebenzi ngawe akuyihlolisise kahle ukuthi unikele lokho ngempela noma mhlawumbe usanikele ingxenye ethize noma kusenokubola yebo wena uyasho ngokwakho ukuthi ngizinikele kodwa inkinga yilokho yakubola okungamkeleki kanti noAbela wanikela ngokunonile mase kwenzeka lezi zinto ebona umnikelo kamfowabo usamkeleka waqala wabuka kabi umfowabo waba neselibi elibi nomfowabo hawo
umfowabo yini othena makanganikeli kahle yena? Cha. Sekuvuka umona. Yini kwenzeka lokhu kusibani ba? Kimi kungenzeki. Mhlambe nakuwena. Umona nje lokho seyinkinga yakho. Awukakamkeleki nje kuNkulunkulu inkinga yakho umona. Hayi awukakabafisela abanye abantu kuhle. Awukakathandi ukubona omunye izinto zimhambela kahle. Ubona abanye abantu besetshenziswa uNkulunkulu uzube nomona ngisho nasemsebenzini kaNkulunkulu. Ukuthi bona bazibona bengcono sibani ba. Awubabuki. Awuzibuza ngani ukuthi uNkulunkulu wena yini lo wakho umnikele ngawamkeli? Kwenze njani? Hayi ngoba engathandi wena. No, lapha kulokho uGenesis 4 uthi uNkulunkulu khayini niyokubeleleni. Isono simi ngasemnyango. Sifuna ukungena naso. Uthi kodwa wena umelwe ukusibusa. Mhlambe kwaba isono lesi sasimele eminyango. Ukhayini lesi esamenza ukuthi abheke lezi esingezinhle kahle ithelo onikela uNkulunkulu. Ngoba ama voice kuyafika ngapha nangapha. Umunye umzalwane ufakazile lapho ukuthi lifika ivoice lithi mlalele lo mfundisi elinye lithi hayi uthwele. Ngobani? Isono simile ngasemnyango. Hayi sifuna ukuzwakala naso. Simile. Sifuna ukungena. Ugcineni ukuncanela kwakho noma ukuncanela kwesono kukuwe. Kuzoya ngokuthi wena engage kanjani nesono. Ukuncanela kwesono mhlawumbe ayisifundi. Genesis 4. Kuthiwa verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Isono sisondela ngasemnyango, sihlala kuphela uma ungenzi kahle. Uma wenza kahle asikwazi ukuhlala ngoba ngimazi ukuthi siyabaleka uma wenza kahle. Asisondeli. Lize lithi iBhayibheli resist the devil and he will flee from you. Ngabeni uSathane uzonibalekela. Akakubalekeli nje uSathane ukuthi unqaba. Uma ungenzi kahle sono sihlezi ngasemnyango. Ukuncanela kwaso kukuwe kepha wena umelwe ukusibusa. Manje isono nasi sihlezi ngasemnyango. Kuphela uma ungenzi kahle. And ukuncanela kwaso kukuwe. Ngamanye amazwi kuzoya ngokuthi ke manje wenzani wena okuzokwenza ukuthi isono sidecide naso ukuthi senzani. Kuqale siyasondela bese ke kuya ngokuthi wena wenzani. Ngesikhathi uEva echazelwa inyoka ithi ngeke nife kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi nizohlakanipha nibe njengaye. Sase siqale isono sisondela lapha kuEva. Lithi iBhayibheli esezwe lokho uEva isithelo sanqaneleka ukuba sidliwe. Shuthi ngamanye amazwi besikhona nje isithelo esibuka nje. Kodwa besinganqanelekile kangako. Ubona intombi iyahamba emgwaqweni. Fika insizwa. Ishaya ikhwela kancane. Le ntombi beyingenankinga nalensizwa eyibonayo. Kodwa kuqala ikhwela.
hayi ngiyakuthanda noma ngiphe inamba yakho siyaqala siyangena isono lapho sisamile ngasemnyama kodwa sifuna ukuthi uqala usinqaneleke manje sekuzoya ngokuthi ke manje wena ntombazane wenze njani ke emva uma uyiresista lento I guarantee you ekugcineni zokubalekela ngeke lensizwe ihlale ifika njalo gcineni izobaleka noma wena nsizwa nanzi le ntombi yakuhlupha mhlambe ikuhlupha nje yilezi zinto oyibukayo yilo mculo olalelayo ukunqanela kwesono ke lokho wena kukuwena ngamanye amazwi isono asizingeneli ngokwaso kuya ngokuthi wena wenzani qala bese sithola indlela yokungena sikhuluma ke indaba yomnikelo ukuthi kufanele njengabantwana bakaNkuluNkulu sizinikele kuthiwa ninikele ngemihlatshelo yokomoya lana ke besakhuluma nje ngomnikelo in general umnikelo ongumhlatshelo lokhulunywa ngawo la besakhuluma nje ngomnikelo ogeneral kodwa lo okukhulunywa ngawo la ongumhlatshelo umnikelo ngumhlatshelo ke umnikelo lowo wento enegazi ehlatshwayo enemizwa ethi mayibulawa ikhale ezwa ubuhlungu mayihlatshwa umnikelo ke lo ongumhlatshelo futhi iyahlatshwa lento umnikelo ongumhlatshelo uyahlatshwa ubulawe uyafa umnikelo akwenzeki awuqala iTestament elidala lapho ukulifunde ngemnikelo ubone ukuthi khona la kohlatshwa khona isilwane asangafa noma kwanikelwa ngesilwane esinesici kaningi uNkulunkulu ethi isilwane esingenasici okunikelwa ngaso yikho ke kwafika inkosi uJesu ukuthi inikelelwe thina ngoba yona yodwa yafika umuntu akangaba naso isici ngoba yilo mnikelo kuphela owamukeleka kuNkulunkulu ongenasici noma ungasho ngomlomo wakho ukuthi ngiyazinikela kuwe uNkulunkulu ngiyawunikela lo mzimba kuwe nakho konke kungokwami mawusenesici lo mnikelo wamukelekile uNkulunkulu awamukelekile kangangokuba uyisinengiso kuNkulunkulu ngcono ungasho nokusho kuNkulunkulu ukuthi ngizinikela kuwe makuthi kanti uzodala isinengiso kuNkulunkulu lo mnikelo ma usha usushisiwe ubekwa ealtare ushe ishinyama mayisha inyama kusuka into ebingekho kule nyama noma ebesingayiboni siqala sibone into ebesingayiboni siyibone yani njengoba nginibuka nonke nje akukho noyedwa ngibona intuthu la kuyena niyaphefumula impela kodwa intuthu angiyiboni ngaphandle kwalabo babhemayo abazifakela intuthu okunye ke lokho ngikhuluma nje ngomuntu nje ongabhemi mina njengoba nginibona nje akukho into engibona ebhema la akukho intuthu la kunina kodwa mawungathatha isidumbu sakho noma umzimba wakho ushiswe laphansi kuzosukuma intuthu ephezulu umnikelo banjalo ke ongumhlatshelo
wenziwa kanjani? Ushoniswa phansi, ufakwe emlilweni, waqala wavutha usukuma intuthu into ebekade singayiboni siyibone. Le ntuthu isukunyiswa ukuthi sekunomlilo la, isukume iye phezulu bese kuba iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Uma lo mnikelo ungenasici, lo mnikelo ongumhlatshelo. Ngithe ngizoqoqa umnikelo namhlanje, ngiyethemba ukuthi kunabantu abazoyinikela namhlanje kuNkulunkulu, bona uqobo lwabo nakho konke okungokwabo babe iminikelo. Sithi-ke umnikelo uyafa, and nakukhona nakanye la ngaka ngezwe khona ukuthi wake wafa umnikelo waphinde wavuka. And mase ufile umnikelo, into eyenzakalayo intuthu iyaphezulu. Angazi ke noma bephinde ibuye yini, kodwa niyaphezulu intuthu. Ngamanye amazwi mawuzinikele ngempela kuNkulunkulu, izovela le ntuthu iye phezulu beyiphungile imnandi uNkulunkulu. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele uzoqala sebenze, bese wena ke ufihlwe noKristu kuNkulunkulu esezulwini ehlezi ngakosokunene sikaBaba uNkulunkulu. Yile ntuthu esukumiye phezulu, yena ke abese zoqala ukuthi lo mzimba wakho mase ufile usunikele ngempela. Ake sifunde mhlambe lapha kulokhuza kuMshumayeli sikhulume indaba yokufa. Shumayeli 9. Ngoba sithi umnikelo uyafa. Ake sigxileke manje endabeni yokufa, sibone ukuthi indaba yomnikelo nokufa ihamba iqinile. UMshumayeli 9 kuverse 5 no 6. Kuthiwa ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Yabona ke mawungakazinikeli usaphila ungakabi umhlatshelo, kuthiwa abaphilayo bayazi ukuthi bazofa. You can be sure ukuthi mawungakazinikeli kuNkulunkulu ngokuphelele uzofa, ukufa kwesibili. Abaphilayo bayazi ukuthi basazofa. Mawusaphila umzimba wakho wena uzofa, guaranteed. Ngepha abafileyo abazi lutho. Futhi abasenawo umvuzo. Khona abantwana bakaNkulunkulu abathi bafile kodwa bafile. Laba bantu bona basathembe umvuzo walomhlaba. Athi umuntu mayehlushwa ngomunye umuntu, engqondweni yakhe kuhlale ukuthi uNkulunkulu usazomphindiselela kulomhlaba. Yebo, uNkulunkulu angakwenza lokho. Kodwa kusikho kwakho ukuthi uyihluphe ngalokho, usubheka umvuzo nje. Wena ubheke lo muntu ukuthi uNkulunkulu uzomhlupha nini. Sekuze kungena inzondo. Kanti abafileyo abasenamvuzo. Khohlwa umvuzo walomhlaba. Khohlwa ukuthi uNkulunkulu uzokulwela kanjani, uzokuphendula thini kulo muntu okuhluphayo. Khohlwa ilokho ngoba unikele. Khohlwa nje indaba yomvuzo ngoba ufile wena. Umuntu mongabeka isidumbu la. Hayi, ilokhuza ukuthi soke sithembe ukuthi njengoba usibulele nje uzobuphinde futhi kube khona ozosiphindiselela. No. Ngoba ufile, akanalelo lo themba, uthule ethi du. Ngoba ufile.
abasenamvuzo abantu abafile ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Abasakhunjulwa abantu abafile. Yikho kumhlaba usizonda kangaka nje. Ngoba sifile maqondana nesono nezinto zezwe. Sakhunjulwa. Verse number 6. Kuthiwa uthando lwabo nokuzonda kwabo umhawu wabo sephelile. Uthando lwabo abanalo uthando abantu abafile. Njengoba wena kusenothando lwezwe lento zezwe nje kodwa ubuthi ufile. Abanalo uthando lwezinto zalomhlaba ngoba bawushile lo mhlaba. Abekho kona. Ayikho into abangayithanda kulomhlaba. Ngobani? Bafile. Uma bebephila njengami nawe kunento abebezoyithanda. Sengisho ukuphila ke physically ke manje. Angithi uyazazi lezi zinto oyithandayo. Kodwa makungezezwe yazi ukuthi kusho ukuthi awukakafi. Musathanda into zezwe. Thando lwabo nokuzonda kwabo. Abasenanzondo. Umuntu angakushaya ithi inkosi uJesu mayimukula isihlathi ngala uvela umphendulele nesinye. Uthi hayi ungaphinda futhi. Ungishaya literally. Umbuyisele nesinye. Ngoba lo mzimba kuwona wakho. OkaNkulunkulu. Kodwa mokungowakho. Uzothi mayikushaya. Athi angibona njengoba ngifaka uthayi nje mina. Kunendoda la. Ya, makusenendoda ke. Kusho ukuthi umzimba wakho uyaphinda. Isidumbu esifile ungasikhahlela. Usenze noma yini othandayo ukusenza yona. Ngeke sisho lutho. Ngakhule emakhaya mina kuliwa. Waliwa bukhoma uma engakasazi isibhamu. Nami ngangasazi ngangisizwe kanye. Akhala ama AK47 buduze nasekhaya. Uma wathi kwakusekuseni cishe ngabo 5 ekseni kuyihlobo. Umama wathi ubani? Ngithi mina no akusena umuntu onokhaya isibhamu leso. Egcine saphuma. Labantu ababehlasela ke babaleka. Sahamba ke sayobona ke siseyingane ngangisencane kakhulu cishe ngangangena esikoleni noma ngase ngenza ugrade 1 ngisakhumbula. Ngabona ekuthiwa isishaka kakhulu isibhamu esefile. Sengihamba nabantu lo monye wathatha ucelemba washaya lo file. Lo file awuthanga umlomo wakhe. Wathula wathi du. Akangamzonda akangabuza wenzani. Ungihluphela. Ngoba vele sengiyifele nje uyenzelani? No. Ufile akasamzondi. Noma ngenza noma yini ayithandayo amkhipha amehlo amkopotela ngenxa ukuthi ufile wathula wathi du umuntu. Baze bamthatha bomngcwaba futhi akangacomplaint ningcwabela leni endaweni ukuthi na lutho. Isizathu salokho yini? Ufile. Njengoba unuyiphendulela nje. Abanye baze baphendulana namadoda abo emakhaya. Athi uyalibeka ubaba naye alibeke. Nendoda ithi ngindoda mina la ithange la ekhaya. Nginhloko ekhaya uzozwa mina, uzolalela mina. Ngoba kanikele. Akakwazi ukumbonisa kahle. Uyazi ukuthi noma uyindoda mayephakama unkosikazi vele uthobe nawe. Ngoba ufile. Akakwazi ukuthi aphakame nawe uphakame. Ngoba mawuphakama kusho ukuthi wena ufaka. Kanti mawungabufile uyazi hayi ngoba sekuphila uNkulunkulu la kimi. Uselwe noNkulunkulu manje. Mina nje
ngoba ngifile. Nenzondo ayisekho futhi. Emva kwalokho esekwenzile lokho akwenzile, ngiyaqhubeka nempilo. Angimzondi, no. Isizathu sokuthi ngingamzondi ukuthi ngifile. Ngoba ngumhlatshelo phela. Ayikho into engingayenza. Ngoba sengifile. Fake uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo uphelile. Lezi zinto bezikhona besaphila. Ziqedwe ukufa kwabo. Uma kunezinto ezisaphila kuwena, ngeke ziphele ungafanga. Inkinga ukuthi uyaphila. Awukakabi umhlatshelo, umnikelo. And ukuba ngumhlatshelo kwakho kukwenza ukuthi uvume noma yini ekhulweni lenkosi uJesu. Noma yini. Hayi Maria wakwakhuluma isiluleko esihle kabi. Wathi noma yini ayishoyo ngiyenza. Noma ngabe uthini, awavele wabe seshilo. Wathi thatha amanzi, nofaka emphongolweni. Kwasho ukuthi bamzwe kahle uMaria. Uthi uthele noma yini ayishoyo. Ngoba isikhathi uzokhuluma into engenzi isense kuwena. Kanti iyona ndlela afuna ukuthi unqobe ngayo. Kodwa uma usaphila ungakafi ngeke wenze leyo nto. Wakwenza lento lena kwabantwana bakwaIsrayeli. Sekusele nje iJericho kuphela ukuthi bangene eCanaan. Wathi zungezani once a day for 7 days. Usuku noma 7 nizungeze 7 times bese ngichaya ilongo. That's all you need to do. Does it make sense? No. Doesn't. Kodwa kwabiza ukuthi mabakwenze. Kwasekusele nje. Mhlambe la kuwena kusele into eyodwa nje. Inkinga ukuthi awukakamlaleli uNkulunkulu. Kunezinto osazibona mayizisho ezingesense kuwena. Uhlushwa kanti sekusele nje iJericho kuphela. Ukuthi ungene ezweni lesithembiso. Ukuthi ukhululwe ezonweni zakho. Ukwazi ukuthi ungene la kufanele ube khona. iJericho nje lodwa. Endibanjwe ukuthi kunezinto wena usazizwa zenza isense nezingayenza isense masikhuluma uNkulunkulu. Kanti noma yini ayishoyo boyenza. Ngokunikela. Abraham yena wayezinikelela. Kwathi yabona kaAbraham njengoba nje usuna more than 100 years angazi noma cishe ngiyasola wayesenalo lapha ku 114 bani. Njengoba usustrugglishe kangaka nje ukuthola ingane. Yona lengane eyodwa. Awuthatha yona uyinikela. Futhi wamkhumbuza ukuthi iyodwa lengane. Just in case bese khohliwe. And wayemtshenile ukuthi ifa lakhe alizutholwa nguIshmael. Kodwa kuzoba uIsaka. Mhlambe yena ngokwakhe wayengathi mhlambe ngcono ngiyothatha uIshmael nginikele ngaye. No, ufuna uNkulunkulu lo mnikelo igugu kuwe. Lento ayithanda kakhulu. Ngoba umyalo oqala nomkhulu kunayo yonke. Wothanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Na ngayo yonke ingqondo yakho. Na ngawo wonke amandla akho. Na ngawo wonke umphefumulo wakho. Futhi ngamanye amazwi udela konke. Ethi inkosi uJesu umuntu uma engazonduyise nonini abafowabo nodadewabo nomkakhe nabantwana bakhe. Yebo naye nokuphila kwakhe. Uthi lo muntu ngeke abe ngumfundi wami. Akakasho ukuthi lo muntu ngeke abe ngumntwana wami. Cha, ngeke nje abe ngumfundi wami. Kusho manje ngeke ngizwe akaqualify eclassini lami engilifundisayo. Ngobani? Akazondi yena lo muntu.
shilo omunye efakaza lapho ukuthi kuthiwa mubi uneyinduna makasusa induna akagqume aphalaze nani kodwa ngoba seyizonde yena wathi kulungile ngisuba ngarayithi nginje ngcono ngibe njalo bengiwumnikelo kuNkulunkulu kunoma ngibe ngumnikelo obolile umnikelo kaKhaya bamluleka lapha tha ngathi uNkulunkulu wakho usumthathela phezulu kakhulu usumthatha amawala manje yithi ukuxegisa kancane bathi vumela ukubola khona ungazuba umnikelo wamukelekayo ilokho abakufunayo bafuna ukukubolisa njengabo ngoba vele bona babolile ungavumi ukubola nawe njengabo siqoqa umnikelo namhlanje ngiyethemba ukuthi uzovuma ukuqoqeka ube ngumnikelo babandleni yaqoqa umnikelo wemali mina ngizoqoqa umnikelo wena ukuthi uye kuNkulunkulu ube ngumnikelo ophilileyo othandeka kuNkulunkulu ongcwele kube ukukhonza kwakho Roma 12:1 kuthiwa abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga abanaso isabelo kuphi kukho konke okwenziwa phansi kwelanga akushiyo ukuthi abanaso isabelo esigogweni noma ezulwini abanaso isabelo ezintweni ezenziwa phansi komthunzi welanga wena usenaso ke wena isabelo nezinto zakho wena usahlezi kuzona ezasezweni ayibafakazile abantwana bakaNkulunkulu ukuthi kunezinto zikaSathane uNkulunkulu athi lezi zenza ukuthi uSathane athole igunya lokuba sempilweni yakho ngoba nazo okakazinikeli ukuthi Nkosi thatha konke nginoJesu konke okunye kuyindiva hayi ke laba bathanda imali nemnikelo yemali bathi bona baliculile loculo lithi thatha konke ngoJesu ukuthi kunganele nani bathi bona bayifuna imali hayi mina ngithi Nkosi Jesu thatha konke kwami ngiyanikela kuwe uma kukhona into engingakayinikeli kahle noma engamukelekile kuwena ngicela ungivezele ngiyinikele angifisi ukuba nezinto zami ngoba mhlazana ngangaba nezinto zami ngeke ngibe nawari ngeke ngikhathazeke ukuthi umuntu wenzeni kimi umfundisi cisho wase kuyaphambana ke ilokhuza laba bathi abanye kuse Holland abanye bathi kuse Netherlands kodwa ngicabanga ukuthi igama eliqondile uNetherlands wasuke eShumayela kwenye indawo kanti ubethanda kakhulu upineapple nami ngiyawuthanda upineapple ke nezinsizwa zami lapha ekhaya hayi wasuke lo mfundisi wawutshala upineapple mawutshala kanti abantu abaleyo ndawo bayantshontsha yabona nje ngiyengifisa ukuthi ngiyotshala ngasekhaya kodwa vele ngithi ngizobhekela abantu leyompahla abazoyintshontsha yini uma bekuya ngami ngaba ngitshalile ngoba ngiyathanda ukutshala hayi abantu baleyo ndawo kwasho ukuthi bayantshontsha hayi wathi waqala upineapple ungakavuthwa nokuvuthwa base befikile bazomvunela wangawuthola upineapple umfundisi waphatheka kabi umfundisi yamhlupha lento hayi wazabonakala impela ukuthi hey uyathetha manje nontshontshelana upineapple wami hayi abantu bathi hey wena mfundisi
uyacasuka uyanyuka ubala ukhohlwa. Hayi ukuthi unyaka olandelayo uPineapple bawuntshontsha abantu. Abadlali kanjalo. Bamvunele abamsizanga makusatshala. Cha. Mayinisela lapha lutho kumsiza. Makufanele kuvunwe. Hey. Hayi bafika kuqala ungakavuthwa. Inosalindi mawuvuthwe. Bona abalindi cha bachitha isikhathi. Hey wabazondi ngimfundisa umakhelwane bakhe. Ephatheke kabi ukuthi hey bantshontsha. Hayi kuhamba iminyaka. Imlimaza lento mfundisi. Ngoba enganikele yikho linyazo ukuthi abantu bayamtshontshela. Emva kwesikhathi akhala kuNkulunkulu mfundisi. Levangela lihambe kahle. Wakhala kuNkulunkulu wathi yabona ke manje uNkulunkulu. Sengizinikela kuwe ke manje. Sengishumayela impela kodwa sengizinikela kuwe ke manje. Nalo Pineapple ngiunikela kuwe. Hayi baqala abantu bawuntshontsha. Baqala abantu ekuntshontsheni kwabo Pineapple. Abanye bagula. Nezingane zabo zagula. Hayi bazibomangalela enkosini. Ukuthi lo mfundisi lo nesolibi. Sesidalekele inkinga manje la. Abanye sebezicaca ukuthi bayafa. Babona abantu ukuthi hey siguliswa yilo Pineapple. Bawuyeka uPineapple abantu ukuntshontsha. Ngoba uPineapple umfundisi bese unikele kuNkulunkulu bosongokamfundi bosongakaNkulunkulu uPineapple sekungesiwona kamfundisi. Umnikazi woPineapple ongalali ongezeli wawugada yena. Ngoba umfundisi inkinga yakhe ubethu uyalala bona bavuke bamba untshontsha ngoba isithi asisebenza ngesikhathi sokunyaka. Wase unikela kulo ngalala ongezeli. Wawugada yena. Bayeka abantu untshontsha. Bagcina sebephenduka abantu. uNkulunkulu wasebenza ngalomfundisi. Usebenze uma noma lapho umfundisi esezinikele yena kuNkulunkulu esebe ngumhlatshelo wafa. Esazi ukuthi noma yini umuntu ayithintayo akusiyone yami. YikaNkulunkulu ongezeli futhi ongalali. Ukuthi wenzani ke ngalokho? Okwakhe lokho. Mabe untshontsha lo Pineapple ethula nami ngizothula kuba kuwona wami. Ngizovala phezulu nje. Ngiyunakekele kodwa nokho. Angizuyekele nje ngoba ngithi akuwona wami no. Ngoba kuthiwa uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Nyalo wesibili lo. Noma ke kungesiwona wami lo Pineapple kodwa ngizowunakekela mina ngiphatha kahle. Kanti sekuzosizakala yena umfundisi. Ngokuthi yena uqobo lwakhe abe ngumnikelo. Azinikele. Yilo mnikelo ke bengizoqoqa namhlanje. Ukuthi makube lo nalo ayikhanile kuNkulunkulu. Ukuthi sikhona yini isithelo ke mesibolile engizothi mangaba ngithi ngizinikela kuwe singamyeleki njengezithelo zikaKhaya. Ngoba uNkulunkulu ufuna izithelo. Enisithelo masingatheli sithola isiqalekiso. Nkosi uJesu ngolunye usuku uyadlula emkhiwaneni. Ilambile inkosi uJesu ifuna izithelo. Na njengamanje ifuna ukusebenza. Ushilo umntwana kaNkulunkulu efakaza la ukuthi asenze ngisho 1% ekushumayeleni. Kunabantu abaningi kumele ngaba bayasindiswa inkinga yethu asinikele. Ifuna ukusebenza kodwa idinga ukunikela. Hayi inkosi uJesu ayilambile ngalolo suku njengoba nje ilambile, ilambile ukungena kuwena. Ukuzisebenze ngawe. Ifuna lezi ikhwepha zakho. Yona ingene ngaphambili kube yona econtrolayo. Yenza lokhu manje
ungekwenzi lokhu wenze lokhu ungakwenzi lokhu. Mayifika inkosi uJesu lapha kulomkhewane iyacinga ithelo ilambile ifuna ukudla. Awu akhona sodwa isithelo la ngilambe nginje qalile sokhewane. John 15 ithi inkosi uJesu yilelo nalelo gatsha lingatheli ithelo liyanqunywa bese lenziwe njani liyoshiswa ngoba number 1 lizobuna alikwazi ukungabuni mase linqunyiwe lisukile emvinini. Abantu abangena esihlogweni abantu abangekho emvinini ngoba vele bomile yabona bongathatha umlilo uthi ubasa lapha kulesa sihlahla esimilile nje sinjengoba sinje selihlaza ngeke uvuthe umlilo lapho. Awuthathe ke igatsha eliwile kuleso sihlahla eliphansi lomile ubona ukuthi ngeke lishe yini. Ilena lelo gatsha lingatheli ithelo ezinhle. Qaphela leli gama ezinhle. Futhi elinye igatsha kuyenzeka lithele kodwa ithele ezibolile ezimbi. Hayi ke makuthi alitheli ithele noma liyazithela kodwa zizinhle kumninizo yasikwa mase lisikiwe lephuntswe emlilweni. Athi uJohn uMbhaphatisi kuMateyu 3 izembe selibekiwe ezimbandeni. Imbenge yokwela isesandleni sakhe. Ukuhlukanisa noma ukuhlunga amabele namakhoba. Angazi ke noma wena ungumnikelo ophelele kuNkulunkulu ophilayo noma mhlawumbe ukakaqali kuba ngumnikelo. Yini izinto zezwe zisakubambe kangaka? Yini usabanjwe i-social media kangaka? Ithi inkosi uJesu hlalani kimi kodwa nohlezi ku-social media. Uyobutha lapha ku-social media. Ngesikhathi uyobutha lapha yana lezi zinto zenziwe ngamadimoni noma kusebenza amadimoni ukwakha le-social media. Ukususa ifocus yabantu kuNkulunkulu ibe lapha ku-social media. Yikho ku-social media angeke kwenzeke ungaboni into wrong. Mothi uzoscrolla nje lapha ku-social media ngeke uhlale ubone into eziclean njalo. Kunamadimoni akhona lapha ku-social media. Ukunxanela kwesono kukuwe. Wena kuhambe uyohlala ku-social media noSathane uzohlala kuwe. Ithi inkosi uJesu hlalani kimi nami kini. Shuthi ngamanye amazwi noSathane mohlala kuye wena naye uzohlala kuwe. Bese umangalo ukuthi into zakho yini zingalungi. Ngoba usuyinikele kuSathane uyinikele izinto ezikaSathane ubuswa izinto zikaSathane. Uspend isikhathi sakho ku-social media. Isikhathi sakho kuyikala. Singakanani isikhathi ospenda ezwini likaNkulunkulu? Uma uqhathanisa nesikhathi ospenda ezintweni zezwe. Bese ke uzibone lapho ukuthi wena kahle kahle ungakubani. Kahle kahle wena ungumnikelo kabani wena? UngokaNkulunkulu noma ungokaSathane? Yini izwi likaNkulunkulu lingahlali kuwe? Yini wena ungahlali ezwini likaNkulunkulu? Yini ungathi mangabuza ukuthi kuyabhoreka manje? Uvela uthi umoya wami usuqala ukuba nendlala. Ngizosuthisa ngezwi likaNkulunkulu ke manje. uSathane nalo mzuzu nawe uyakhuluma. Uthi yabona njengoba ubhorekile nje shona ku social media. Uyochitha isizungu sakho kahle lapho.
uwedwa nje kahle lapha ku social media, bese usathane kancane kancane athola indawo, bese nezithelo zakho ukuthi uyanikela ngazo ziqale zibole, mase zibolile zingabe zisamukeleka kuNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesus Christ, Cela sibala.